Manje ngamanye amazwi usho ukuthini? Usho ukuthi ngeke uyikhokhele ingane? Njengoba ukhuluma ngale ndlela okhuluma ngayo. Angizwanga. Angeke ngize. Angizwanga. Ngobani? Ngobani ingane yakho yaphuma emasendeni akho kuzomela uyikhokhele-ke leyo ngane. Uzoyikhokhela. Uzoyikhokhela ngithi uyasho ukuthi nawe imali unayo. Uzoyikhokhela. Ingane akuyona yami. Eyakho leya ngane yaphuma emasendeni akho uyakwazi nawe lokho sonke lesikhathi uhleli nayo uthi ingane yakho yindaba ungayikhokheli ingane. Nginika isizathu sokuthi ungayikhokheli ingane. Isizathu sokuthi ngingayikhokheli ingane ngoba ngicabanga ukuthi akuyona yami. Sonke lesikhathi ubuka ngibona into. Ayifani nawe kanjani? Kanjani? Unjani wena umpofu yini wena? Anginayo ingane enhlotshana mina. Umpofu yini wena? Le ngane yakho ngathi ePakistan. Indaba ungashongo ngqono ukuthi asenze iDNA ifike ukuthi wena ingane awukhole ukuthi eyakho. Ayikho leyo nto. Ayikho leyo. Futhi sebehla o0 ku-account yakho. Phela uyidla nezifebe imali. Angithi uyidla nezifebe. Kahle kahle na mama uyazithandela ilento zakho. Manje nami ngincishe ukuthi mina ngenze njani. Kushuthi wena kushuthi nje usuku noma Hayi usuku ngeke phela naye buyivuvukala. Ngizobingelela Mzansi. Bathandi base South Africa. Bahlala base South Africa. Bathandi besibani media. Abafowethu. Ngithanda ukubonga i-team engisebenza nayo bafowethu. Lo msebenzi engincoma konke ngiyawenza kahle. Bengeke ngikwenze ngingedwa bafowethu. Kwenza kahle ngokuthi kushuthi abantu engisebenza nabo sisebenzisana kahle. Ngibonga nakwesigantsolo sami leduze kwami bafowethu. Singenzela ngendlela umsebenzi. Ngiyabonga bafowethu. Sinosisi Amanda la. Usibhalele. Bathi Butbonga ngicela ungisize. Ngiyabona yabasiza. Abasiza ombali. Bathola imendo. Bashiya imkipita 7 years. Naye ngumbana sengithanaye naye. Ngafuna ukukhokhela ingane uyagolosa. Ekubene behlala endlini yami. Ngeke ngigeqa amagulu abawethu. Sisimbali ngicela azichaze ukuthi ubani abingelele abalandeli besibani media. Ngesiyasho ukuthi yini emlethela kwisibani media. Sisimbali. Yebo sawubona. Ngani mama? Ngiyaphila. Ikhona ngicela ubingelela abalandeli besibani media. Mase uyazichaza ukuthi ubani wakabani. Yini ekulethe kwisibani media? Ngicela ukubingelela abalandeli besibani media. Igama ngoAmanda wakhwela. Into engilethe la ngibhalele into eyenza ukuthi ngibhalele la ngizocela ubaba wengane yami ukuthi akhokhele ingane. Usukhayelitha akhokhele ingane yini ngasho ukuthi ufuna kulobola? Cha, ngizoqala ngokuthi ngicela akhokhele ingane. Ngoba sesihlale iminyaka naye akayikhokheli ingane. And futhi enye into uhlala endlini yami. So ilokho nje kuphela bengicela ukuthi ningisize ngakho. Okay, imali. Njengoba ucela akhokhele ingane kusho ukuthi ngoba ungayibona ifuture phakathi kwenu nobabili mhlawumbe ukuthi bagcina kumfazi nendoda. Ngiyayibona ifuture phakathi kwethu. Yini pho ungacela ukuthi akulobole? Cha phela uzokwenza lokho kumele iqale enganeni kuqala ngoba ingane phela vele ayizalelwanga ngathini izale vele singalobolene sayindoda nje girlfriend no boyfriend. So kuzomela aqale ngengane eqala kuyima eza kumina. Ngiyakuzwa sisiwami shuthi umuntu wakho somtshela ukuthi sicela akhokhele ingane. Yebo. Okunye nokunye sekuzolandela. Yebo sekuzolandela. Unyaka mngaki mhlawumbe nithandana? Sino 6 years. Asana inkinga. Umunye kade sinaye umbali. Behlala nendoda for 7 years. Naye ngamlobolile. Okay mama, shuthi ake simcele umuntu wakhe angene asijoyine. Yebo. Sizwe ukuthi Yebo. kule offer umnikeza yona. Balandeli besibani media. Sawucela umuntu kasisi Amanda. Ukuthi siyacela phela akhokhele ingane. Ngeke azakhala ngokuthi uyarenta, ngeke azakhala ngento eziningi. Uhlale uMagodi lo bhuti lapha.
ngendlela engibona ngayo. Uhlala endlini Amanda. So uzokhaliswa yini? Mina ngokwami ngabe ngizothi nje akalobole. So sekukhipha konke. Kwavele mozolobola usuzalisile, qala ngengane before uqhubeka amalobolo. Bantu sibani mithi ningabaleki babukeli. Sawulanda lo bhuti. Siyabonga. Ngizobingelela abafowethu. Usefikile ubhuti uThabani lana. Njengoba usisade simcelile, engicelile ukuthi ucela azochaza ukuthi why engafuni ukukhokhela ingane. Usisi uzomcela ukuthi akhokhele ingane. Bhuti Thabani. Sinosisi la osibhalelile mfowethu. Noma sengishilo ukuthi yini akulethe la. Kodwa nje before uqhubeke nemibuzo engizokubuza yona sicela ukubingelela ababukeli emakhaya uzichaza ukuthi ubani ngabani. Ngisacela ukubingelela ababukeli emakhaya. Igama uThabani. Ngokusuka ngisuka eMaritzburg. Ngiyabonga. Mfowethu. Singaqali nje ngixoxone size ngayo. Ngicela ungichazele nje mhlambe kusisi ukuthi ngokuchazwe yini. Wathi nje umbona office day umbona. Yini nje yafika kufikela. Into yangithatha kusisi mntaka baba hayi muhle inkosazana. Kathi ngiyibona mntaka baba engathatheka. Hayi indlela enhle ngayo mntaka baba ayimile ikhona ngathi mangifika kuyona mntaka baba hayi kathola ukuthi umuntu osithobile onenhlonipho. Ngingathatheki nje ngaleyo ndlela mntaka baba. Ngoba ukuthi ngiyabona ukuthi umuntu engazama ukuqhubha naye impilo. Mntaka baba. Hayi asibonge. Mfowethu. Kanti usisimbali uzoba sekutshena ukuthi yini edala ukuthi uze lekhaya kusibani mithi. Sis Amanda. Ngicela usilide ngenkulumo mama. For ukuthi yini edala ukuthi ubhalele ubhuti azafike la kusibani media yini lo ufuna ukumthulela yona engakuphathi kahle. Into engizothi ngibhalele kusibani media ukuthi ngizocela ukuthi ukhokhele ingane. Ilokho okwenza ukuthi ngibhalele kuSmile Media. Ngiyakuzwa mama. Amanda ngisacela ukubuza. Kuso sonke lesikhathi sihlala nawe. Senza konke. Hayi ngoba ingekho imali ikhona. Awucabanga ukuthi indaba ngekhokhela ingane. Mhlambe yini reason engenza ukuthi ngingayikhokheli ingane? Because sihlezi ibambe. Manje ngamanye amazwi usho ukuthini? Usho ukuthi ngeke uzukhokhela ingane? Njengoba ukhuluma ngale ndlela okhuluma ngayo. Angizwanga. Angizwanga ngobani? Ngobani ingane yakho yaphuma emasendeni yakho kuzomela uyikhokhele lo ngane. Uzoyikhokhela ngithi uyasho nawe imali unayo. Uzoyikhokhela. Ingane akuyona yami. Eyakho le ngane yaphuma emasendeni yakho uyakwazi nawe lokho sonke lesikhathi uhleli nayo uthi ingane yakho uyibiza ngobaba usukusho lokho la ngoba ungibukanisa nabantu ufuna ungibukanisa nabantu inhloso yakhe leyo. Amanda muhambe ebusuku ngabo. Ile nto bungakusho ngani sonke lesikhathi lokho. Bungakusho ngani sonke lesikhathi. Amanda eyaba ingane. Eyakho le ngane yaphuma emasendeni akho uzoyikhokhela. Uzoyikhokhela isinhlotshana manje ukubona manje lokho. Ubona manje lokho. Sonke lesikhathi bungakuboni lokho. Kade ngikubona. Hawu mpho yini umangazwa yini indaba uthi ngeke uzukwazi ukuyikhokhela ingane ngoba unayo imali. Ngoba ingakho ade ngingayikhokheli. Yindaba ungayikhokheli ingane. Nginika isizathu sokuthi ungayikhokheli ingane. Isizathu sokuthi ngingayikhokheli ingane ngoba ngicabanga ukuthi akuyona yami. Sonke lesikhathi ubungakuboni lokho. Ayifani nawe kanjani? Kanjani? Unjani wena umpofu yini wena? Anginayo ingane enhlotshana mina. Umpofu yini wena? Le ngane yakho ngathi ePakistan. Indaba ungashongo ngqola ukuthi asenze iDNA ifika ukuthi wena ingane awukhole ukuthi eyakho. Ingane yaphuma emasendeni akho usukubona manje ukuthi wena akuyona yakho. Yabonakele ayidingisha iDNA. Idingani? Ayidingisha iDNA. Idingani? Ingane imisancane ayibinenwele zendi. Ingane imisancane ayibinenwele zendi. Hayi ingane imisancane awukwazi ukuyibona. Hayibo. Ngisho ngathini awukwazi ukuyibona. Hayibo kahle bo. Ingane uyibona misikhulile ukuthi kahle ubani kahle. Wena usungachaza nje ukuthi engabe uyasho nje ukuthi awufuni ukukhokhela ingane, ufuna ukuphika nezifebe zakho uhamba udaka utshwala. Engabe uyasho nje ukuthi awuthanda ukukhokhela ingane. Konke njalo. Ikuyini pho?
Ngoba unayo imali Akukho ukuyikhokhela kanjalo. yini pho yini inkinga yakho? Mama, angithi uyakhumbula ukuthi ngihlala nawe. Uhlala nami. Yeah. Angithi uyakhumbula ukuthi ifoni yakho angithinti. Nami angithinti nje yakho 50-50. Sorry. Angithinti eyakho nami. Iyafika noba konje leyo nto ukuthi amafoni ngathinteka. Wena waqala leyo nto. Oh. Wena waqala leyo nto. Washintsha ipassword nami ngashintsha ipassword 50-50. Hayi, kwangixaka ke lo. Na. Mina ngifuna unginike isizathu sokuthi indaba uthi ngeke uyikhokhele ingane yaphuma emasendeni yakho. Ngoba ngicabanga ukuthi le ngane le akuyona yami. Hayi, bosonke lesikhathi sihlala ndawonye usukubona manje lo. Usungahamba kotshela umnikazi wawo. Wena usungachazela mina ukuthi Usonke lesikhathi sihlala nawe. kahle wena vele kuwena kumele abuchazela mina ukuthi le ngane kapha. Eyakho yaphuma emasendeni akho. Eyakho kodwa yona uzoyikhokhela. Angeke uze. Yona uzoyikhokhela. Angeke uzoyikhokhela. Anginayo imali yokudlala. Uzoyikhokhela. Ubona ngingayikhokheli nje anginayo. Uzoyikhokhela. Uzoyikhokhela. Buthabani, Buthobani. Futhi. Ingane inangakhe. Engani sina 4 years. Ina 4 years. Yeah. Uqinile ukuyibona wena ukuthi akuyona yakho. Ngiqala ukubona nje ikhula because ingane ukwazi ukubona isancane mntakababa ngeke ngikhuluma iqiniso. Yeah. Ngithe along the way ikhona ingane. Ila ngibone khona ukuthi engazuthi ayifani nayo. Because ingane mntakababa ngikakhumbula ngisho isiqongo angithi yabo. Ngikhumulele. Bese ngayithatha sibekela le ngane. Ungayibona nawe ukuthi le ngane le akuyona ikalo mfowethu. Ngithi yabo. Akuyona ngisho into edinga i-DNA test. Ukukhuluma nomama lokho umbuzo mhlawumbe uthi ingane. Akaza akhulume. Mntakababa ezinkumuntu ohlala ngaphansi kweroof yakhe. Ngikhuluma iqiniso. Ngingakufihli lo. Ezinkumuntu ohlala ngaphansi kweroof yakhe. Ngeke ngimhloniphe. Angithi yabo. Ngibalekela zona zonke lezo zinto zengxabano. Angithi yabo. Kushuthi wena kunezinto ongakwazi ukuzenza noma ukuzikhuluma lapha emzini Amanda ngwana kuncinga indawo ohlala. Kunjalo nje mntakababa. Kumuntu ozama impilo. Ayikho lo nto. Ayikho lo nto. Shuthi sebehla o0 ku-account yakho. Phela uyidla nezifebe imali. Angithi uyidla nezifebe. Uzongilinde ngichaza. Hayi, ngeke ngize ngikulinde ngoba inonsense lo ekhulumayo iyangicika lento ekhulumayo. Ingakho ngeke ngize ngikhokhele le ngane. Ngeke uzuyikhokhela ngoba usuyakubalekela shuthi sebehla o0 ku-account yakho. Isichazele la. Bayehla o0. Mntakababa, if uthatha umuntu noma ngeke ngithi ukhokhela ingane. Angithi yabo. Kumele wenze into ezokwazi ukuthi ingakuvaleli iminyango ngaphambili. Angithi yabo. Ngizokhokhela le ngane. Izohamba ushisela impepho lapha ekhaya. Ubani uzoba nenkinga ekugcineni? Angivali iminyango yale ngane noma iminyango yami. Sonke lesikhathi bingabi ingane nenkinga ngenkathi ushisela impepho kini. Sizoba nenkinga bese kumele uyikhokhele. Engabe uyashona ukuthi awufuni ukuyikhokhela kuphela. So ezinye izinto mntakababa kumele sizenze sicabanga. Angithi yabo. So kona ngeke ngicabanga ukukhuluma naye umuntu okanje. Ayikho into engayilungisa nomuntu okanje. Angithi yabo. Hayibo. Because kwakona ukuthi sifike la. Angazi sifike kanjani. Entweni uma singayikhuluma nasendlini. Kubizwa abantu abadala. Ilungiswa. Hayi bandla shame. Shuthi nabantu abadala buzongibukanisa nabo kanje ukhuluma lento ekhulumayo. Ngaphakathi. Naku uzokhala ngamafoni ukuthi anivulele amafoni futhi kuningi ukudla ngaphakathi kwenziwa umbalo ngokuthanda. Akuningi mntakababa. Kuningi. Bengingathiwa nje ngikhuluma mhlawumbe ngashonila mntakababa. Kuningi mntakababa. Because lo muntu ngihlala naye mntakababa ezingisho ukuthi ngihlala ngaphansi kweroof yakhe. Unokubuya ngabo 1 ebusuku. Ngeke ukuthi uhlala nomuntu wesilisa. Ubuye ngabo 1. Uyaphuza mthisi. Awusiso uyaphuza. Uyaphuza. Ezingumuntu kwemina ongaphuzi ngiyazibhemela mntakababa ayikho enye into angithi yabo. Esikhundleni sokuthi ngize ngibe ngixabana naye ngivele ngisiphumele ngosiphumele eminyango ngisidlalele because ngisuke ngibalekelani yona yonke leyo. Because ekugcineni kuphuma amazwi abuhlungu. Ngakusasa umuntu agcina seyisola. Mombuzo uthi uphuma. Okangitshela ukuthi uphuma kubafowabo, uphuma kubo. Into ekanjalo, uphuma ebanganini bakhe, into ekanjalo. Uphuma kubo ngo1. Yeah. Sengikhulume sengathela. Manje ingane ihlanganaphi lapho nokuthi mina ngibuya ngasikhatsini ihlanganaphi? For 4 years. Wena ingane manje sozothi akuyona yakho ukwazi ukukhokhela ngoba akuyona yakho. Yes mntakababa. Wena futhi othi bengamele Amanda izila for ukuzokhuluma le ndaba angcono ubize umndeni kuhlalwe phansi. Yini wena kade ungabizanga umndeni kuhlalwe phansi kulungisa indaba yengane ngoba phela wena uthi akusiyona yakhe ingane and wena futhi ufaka ukukhokhela ingane. Mntakababa into yenziwa ukuthi mina ngingabiza umndeni
Cause mengibuka ukuthi lento lezo sibukanisa nabantu. Nasemndenini angithi yabo. Ngizophoxeka ngizoba yini angithi yabo. Ekutheni kusho ukuthi ngihlala nomuntu ubhizi yena ngaphandle. Into engizoyiqala ngakuphi okokuqala. Cha, anganona ukuthi ingane iyabona akusiyona yakho. Yeah. Futhi obvious vele phela lento iyakhulunywa ukuthi lengane akusiyona yakho. Yewe mntakababa, inkinga lento. Angazi ngizoyiqala ngakuphi. Kodwa nje yona mfethu. Angazi ngizoyibheka kanjani. Amanda. Usukubuya psisi ngo-1 ebusuku. So ngidlale nabangani bami. Ingane ihleli noba wena ihleli nabangani bakho ebusuku. Ngiyahambisa kugogwayo. Inezidatha uhambise kugogwayo ungekho busy. Ngisuke ngifuna ukuthola isikhathi sokujabula since nje ngumuntu obuya bebhizi. Angithi azibonayo zonke lezo zinto. Angithi azibonayo. Awusangithinti nje wena. Bubuye ungangithinti nje wena. Angashiya ingane encane. Bubuye ungangithinti nje wena. Bengiyokhipha istress, bengisuke ngiyokhipha istress nabangani bami. Angithi awungithinti wena. Yes mntu. Ngeke uhlale nomuntu endlini engakuthinti engakwenzi lutho. Nami ngumuntu esifazane nginemizwa. Iservice ngiyayidinga. Nginemizwa nami. Konje kusukela ngicela ukubuza. Kusukelaphi? Kusuke kutheni indaba nongangithinti awunginiki isizathu sokuthi indaba ongangithinti. Angivele Usunganginiki isizathu. Angivele ngisengakuthini. Okokuqala angithi yabo. Ngeke ngivele ngisengizothintana nawe kubusuku. Okwesibili, ngeke ukuthi uhamba indlela engingazazi. Ngiqala ukwenza nini lokho? Kusenesikhathi. Sekunesikhathi noma sekunezinyanga. Ngicela ukubuza. Mengizoyenza into mina ngenza njani? Angikutshela, angikubikeli. Uyahamba nje wena nezifebe zakho ngizwe ngabangani bakho babuye bangi-WhatsApp bangitshela ukuthi wena ubhizi uyiblessa ematshwaleni. Nawe uyahamba nje nabangani bakho ubonza mina ingihlukumeza indodwa. Ngcono bangisuke ngishilo ukuthi ngizoba nabangani bami, ngizobe ngihambile nabangani bakho. Lezi zakhe evuka ngama-2 minutes engingazazi. Okay, isona sizathu lesesenza ukuthi wena uthi ngeze uyikhokhela ingane? Ya kuningi. Hayi ngoba iphika, Angeke ngize ngikhokhele. Ngobani? Akuyona yami. Hey. Hayi bandla shame, kusha-ke lokho. Bhuti wami bathi uyiblessa otshwaleni uyiblessa kanjani ungaphuzi? Mntakababa Iyakwazi ukubheja phela phejele abaphuzayo khona bezohlahlela. Abantu abaningi angithi yabo. Angiphuzi impela. Bathi sike sihlale nabo bathengele bebethi ngibafakele leyo mali ngihlalele ngibhemele sijabulele ngaleyo ndlela. Nawe usukuyibhekile, hayi ukuthini? Nawe usukuyibhekile. Ngiphuza mntakababa. Yeah. Akaze angizwe nginokutshwala. Sisiwami. Yebo. Uthi usuke ungekho usuke ebanganini. Yebo. Usuke uyokhipha istress. Wena futhi unemizwa. Basuke bengekho abafana la ngisuke ngikhona mina. No, angayikhuluma abafana ma. Ngisabala izinto ozibalayo. Ubhuti uyacomplaina ngengane ukuthi ayifani naye. So wena uthi ubhuti akakuthinti. So nje usuke uhamba ngoba usuke uyokhipha istress. And futhi unemizwa ngoba akakuthinti. Mina lokho kushoyo unginike esinye isithombe. Leyo nto leyo isanda kwenzeka ngoba beseqalile mhlambe bese kuno2 months eyenza lento yakho ukuthi angasangithinta nami ngaqala ngenza lezi zinto engizenzayo ngihambe nabangani ngibuye ngo1 nje ngiphuzele ngibuye late ngaqala nami ngenza lezi zinto engizenzayo. Eyemizwe ngenaphi? Emizwe iyangena phela umuntu mingasakuthinta uyadinga ukuthi uhambe uyiphuzela. Mina ngiyaxolisa ukuthi mina ngihambe ngokhokhela ingane. Le ngingayazi ukuthi eyakho leyo ngane. Eyakho leyo ngane. Sisimbali. Sis Amanda. Indaba yambali yazi ayifuna ukudlula ngempela emqondweni wami. Mbali, Amanda man. Sis Amanda. So ilungisa kanjani indaba yengane mfethu ngoba uyadinga ukuthi ikhokheliwe. Nawe ukuze ube happy noma ufike ekhaya ufike nengane kwazi ukuthi hayi ingane i-right. Ikuphi esingakwenza ukuze kube kugcine seku right? Engakwenza ukuthi yena akhokhele ingane yakhe
angakubali ukuthi mina bengihamba nabangamami ngoyiphuzela into eyenzeke nje lokhu ingane esikhulile isinabo 3 years. Ngihlala naye ingane ngimithe nginaye ngihlala naye endlini. Okay. Yakhe ingane. Bhuti wami. Uthi amthanda umama. Yes, ngithanda. Ubona i-future ke. Yes. Yini pho ngomlobola? Okay, ngiyakuzwa kwengane ukuthi ngoze uyikhokhele ngoba ingane sakuyona yakho. Ngoba uyamthanda. Yini ungamloboli umama? Ngoba uthi khona into oyibonayo edingwa yona wonke umuntu esilisa ke. Ezimntaka baba ngumuntu ohlala ngaphansi kweroof yakhe. Ngiyahlanganisa. Yeah, bona ngingaphumi ngaphansi kweroof yakhe ngihlanganisela kona. Mengihlanganisela kona kahle kahle ngikhuluma iqiniso. Ezeqala into zakhe. Angeke ngize ngikwazi ukuthi ngibe nomuntu osekwazi ukuthi aphume ngaphandle noma alale ngaphandle angithi yabo. Osekwazi ukuthi abe nezinto abuya ngifihlele zona. Ngibe ngibathana akukwazi mntaka baba. Yini edatha ungamthinti wena? Mntaka baba kwesinye isikhathi uma ubuya emsebenzini ukuba ukhathele. Imisebenzi ayifani. Uma ngibuya emsebenzini ngeke ngibe ngikhathele mntaka baba. Kuyephoqa ukuthi kumele ngigeze ngilale. Ukuze ngikwazi ukuthi ngivuke ekseni ngingaselo. Akuyona into ukuthi mntaka baba ngizothi namhlanje ngeke ngize kuthini, nakusasa ngikuthini, nangala kusasa ngikuthini. Cha. Kuba yilo lo suku. It not like ngaso sonke isikhathi. So angazi noma yena ufuna ukuthi ngaso sonke isikhathi, ngaso sonke isikhathi. Usuku nosuku. Hayi, akhambi kanjalo mntaka baba. Impilo kumele sibalansise. Kuyasetshenzwa kube impilo. Okay. Ngicela sidinela kwengane mhlawumbe lokho ungathintani kwasho wacima kanjani sogcina ngakho. Ilokho engane ngifuna sidlule kubona. Sizomisa kanjani ngengane? Ya mntaka baba, ingane ukuze ngizokwazi ukuthi nami ukuthi ngithi ngiyikhokhela. Ngibe nesho ukuthi ya. Sesingazama ukuthi samsebenza i-DNA test. Ngoba into engingakazi ngize ngizama ukuyenza. Because ngangithi ingane yami, alongidikwe ikhula ngiyabona ukuthi kushuthi le ngane akuyona yami. Kuze kufika manje kutheni lento siyakhulumeka nakhona ikhulunywa ubani uye. Ngingajabula ukuthi siyenze i-DNA test uma ukuthi ngithi ngiyikhokhela. Ngiyikhokhele ngazi ukuthi yami because mina ngokubuka kwami akuyona yami. Iveza ndlebe le ngane. Angiyazi nokuthi iqhamuka. Ongenzeka futhi mhlambe indlela obona ngayo akusiyona. Canda bazo okhokho bakho. Iya, ingakho ngithi mhlambe masingenza mhlambe nomoya wami ngathi wenza lokho ubukwenza. Mhlambe ubutho. Okay. Sisamanda. Yebo. Uthini obhuti uthi kuzakhokhela ingane ucela ukwenza i-DNA? Kulungile singayenza i-DNA kodwa ngifuna ukuthi ahlawule mase emva kwalokho esetholile ukuthi ingane yakhe because mina ngineshow ukuthi ingane yakhe. Yeah, wena plus ngoba useyithukile ingane. Emva kwalokho uma uthi kuyathola ingane yakhe fahlawule. Yebo. Kwangani useyithukile fa igeza? Yebo. Ngicela ukubuza mntaka baba. If usithole ukuthi akuyona yami. Yena isiphi isijeza kumele asithole? Ngicela wena for umtshente isiphi isijezo azosithola uma uthi ingane akusiyona yakhe. But ngendlela asho ngayo uyishaya isifuba imithi ingane yakho. Angizwa kahle mntaka baba. Yeah. Ngizwa kahle mfowethu. Futhi siyadlula kuloko ngane. Hayi, singadlula mntaka baba. Okay. Sisimbali. Yebo. Sisamanda. Kahle kahle ubhuti uthi hayi ukuthi mhlambe kuze kuphela isonto angakuthinti. Umuntu usho ukuthi osebenza kanzima ubuye ekhathele. Angani noma lokho kuyiqiniso noma kwamanga. Kuningi engikusolayo since nje sabantu esingathintelana namafoni. Ngoba ifoni yakhe kibe ku flight mode unga understand ukuthi kwenzakalani shothi khona into ayifihlayo yena uyazi ukuthi into ayifihlayo. Iyona into engibuye ngiyisole leyo beside ukuthi umuntu usuke ephuma emsebenzini ekhathele. Uma ukhathele wemama ngikutshele ukungadingi into ezokuphazamisa uma ukhathele. Ukufuna ukulala ukuthintwa. Kube nzima. Ngoba usuke ukhathele. Okay. Yeah. Kanti kudlula insuku engaki before kuthini? Kuphela nje no 2 weeks. Hayi, mntaka baba. Avela ngawo. No 2 weeks vele kuphela. Nginamangani? Hayi. Wena momthinta yenze njani?
Hayi mntaka baba ngikaze ngibe nenkinga mangimthinta mntaka baba. Wena sisamanda uma wenze umthinta wenze njani? Ubheka le angiflathela. Ngeke ngichaze kanje mntaka baba. Ngeke ngive ngisuke ngibhekele. Into esuke sisuke sikade sixabene. Ngeke uzungibribe ngokuthi kumele sihambe sembedeni. Ukade wonile. Akwazi ukwenzeka kanjani. Yonke into kumele kube neprocess ukuthi masidlula kuyona kumele sidlule ngokuyikona. Ukuthi wena uzothi umonile wena kumele ubuze ngibribe empedeni. Akwazi. Ngoba ngazi ukuthi umuntu onjani. Nami ngeke ngithake ngimbambe khona ke lapha. Akukho indlela engizomshanga angikho ngikwakhe. Angimbambe khona ke lapha. Ayikho. Angisakuzwa ke bhuti wami manje. Usukumjezisa noma usukukhathele? Ngisuke ngimjezisa kwesinye isikhathi ngisuke ngikhathele mntaka baba. Kuyenzeka ngibuye ngikhathele mntaka baba. Ngichaze kanje. Kuyenzeka ngibuye ngikhathele. Umsebenzi. Kuyenzeka ukuthi siqabene. Yeah. Uthothi ngizolala ngimflathele. Ngeke ngize ngibe ngikonene nomuntu esiqabene. Ngizolala ngimflathele vele. Wena bhuti wami ngoba manje uyabona ukuthi niyaxabana kuzogcina kuzogcina sokwenzeka izinto engafanele zenzeka mhlambe sezenzeka kuyimanje thina sazi. Yini ngoba uyasebenza uya-afforda futhi ukuthi ube nendawo yakho. Yini ungaphumi uyohlala ube nendawo yakho? Mntaka baba ngiyamthanda lo muntu. Ngiyafisa ukuthi sibe nesisombululo salento. Noma ngingazi ukuthi sizoba khona kanjani. Sizama ukwakha impilo yaphambili umuntu engathathe ngambone umuhle. Umuntu efanele ukuthi abe umfazi. Ngisakufisa ukuthi nalo ngiqhubeke ngikwenze. Ngoba kwakuyiphupho lami ukuthi ngathi ngimbone ukuthi ngimenze umfazi. So mesenza kanje sengingaba kushintsha kuyena because izenzo zomuntu ezenza umuntu ukuthi abe umakoti kahle kahle. Izenzo zomuntu esichaza yonke into. Mhlambe isiphi lesisombululo okhala ngaso ukuthi ufuna sibe khona? I-respect endle. Mpedeni. Angingahlezi kwenziwe ucansi. Angingabhrejwa ngocansi. Angingahanjwa ebusuku. Angingavikwa kuningi njengoba ngikubala nje mntaka baba. Mengakwazi ukuthi angilalele ezindoda yakhe. Mhlambe yonke into ingaright. Sisamanda ngicela siyezwa kuthiwani. Kulezinto eziba lo bhuti uma ukuthi uyazenza. Ikuphi ozokuyeka, ikuphi ongeke ukuyeka. Mhlawumbe umuthi uzokuyeka nawe ikuphi othi akakuyeke ukuze ugcine nawe uyeka lokho ozokuyeka. Ngizokuyeka lo wakusho ngizokuyeka. Kona kuphi ongibalele kona kuphi othi uzokuyeka. Isiqala ngokuhamba ebusuku. Ukuhamba ebusuku. Ngizothini? Ukuhamba ebusuku nokuthi nokuphuza utshwala bribe ngesex ngoba uthona afuna ukubribe ngesex uma ngabe ngonile elokho nje kuphela. Kahle kahle na mama uyazithandela izinto zakho. Manje nami ngicishe ukuthi mina ngenze njani. Kushuthi wena kushuthi nje usuku nosuku noma Hayi usuku nosuku ngeke phela naye buyivuvukala. Ngono mhlambe kweqiswa izinsuku ko 2 days. Yabo? Angabe yena phela selale ebheka le njalo. Hayi ngizwa kahle mntaka baba. Ngicela bokufuna bhuti yakuthola. And futhi into ngathi ilento le emenza ukuthi abuye angayifuni ilokuloku. Kano phema nhlobo yakwayo. Doshukwayo. Kwaye wazulu. Hayi mntaka baba. Leyo into emkhathazayo. Kona ngeke ngize ngikublame kwayo kwaZulu. Because ngaso sonke isikhathi manje into errong kuzothi wayibona kwayo kwaZulu. Even ngisho ingane ibhedile mawukuthiwa angeke kulinganisele. Njenge kuthiwa sesisubhema ugwayi kwaZulu. Once waqhuzuka wawa kuzothi lo gwayi kwaZulu obhema. Insana. Angithi yabona injalo nje mntaka baba.
Hayi ngoba kunjalo, akaZulu akazenze lutho. Yena nje kuphela akayekele utshwala buphuzayo, ayekele izinto engisho kuphelile. Ngeke ngizwe kuthiwa uyakhathaza phela nginayisho nami ngoba ngubhemu. Ngingasho ukuthi ukwenza into iyona mntakababa. Yeah, mfethu. Ukwenza Futhi uyavuma ukuthi uyakukhathaza. Awungikhathazi because ngumuntu ohleze esebenza. Emini uma ngisuke ngisebenza ngisuke ngibhema. Cha phela nawe nawe uyakhathala uthi ukwenza into eyiyona. Nawe uyakhathala emini, uyakhathala ebusuku. Ugcina umama ungasamthinti. Yeah, mntakababa kusuke sekuhlangene nokusebenza mntakababa. Kusuke sekuhlangene nokusebenza. Kazi ukuthi ngathi ngibhema ugwayi phela mntakababa wesiZulu. Sekuthiwa ngikhathele ngilele ngibanje ugwayi wesiZulu angikwazi ngisho ukwenza lutho. Akukwazi. Ayikho into enjalo mntakababa. Kona-ke mama ke sithi-ke mhlambe uma ukuthi-ke namhlanje uyakuthinta unjani ukukhuthala ekamereni? Hayi yena ukhuthele bandla. Kakhulu ukhuthele mase ekhuthela hayi uyakhuthala shame. Ake sibonge ngicela ukuthi yonke into esibe siyicelile i-DNA izokwenziwa hamba ebusuku. Ikona nje ngicela ukuthi ukuhamba phambili notshwala. Cha mhlawumbe ufuna ukuphuza uphuzele endlini. Aphuzele endlini, uhlale endlini. Akushiwo ngokuthi ungaphuzi. Uma umuntu vele ayidinga lokho ukuthi kumele ube nawo lo alcohol emzimbeni. But sihlale endlini ezumuntu wesifazane. Ungabuye ebusuku. Ekugcineni njengoba ngihlala nawe. Ema nawe uzogwema ukuhamba ebusuku. Ungishiye endlini uzogwema. Ngeke ngize ngingakugwemi. Ngeke ngize ngenze into mina engingayithandi. Ngenziswa ukuthi ngoba nawe uyayenza. Angiphuzi kodwa ngihlale ematshwaleni. Uyayicabanga leyo. Okay. Sengivala. Bhuti wami. Engizokululeka ngakho. Kubalekile uthola indawo yakho. Ukuhlala nomuntu ungashadile naye. Kukhoza ingxabano engenasidingo. Kumnandi ukubona nomuntu wakho nijabulelane kade nagcinana nikhumbulana. Yabona sozobuya ungamthinta umuntu wakho uyakhalaza kwasho kwacima kanjani ukhathele kanti kube ubuyile endlini yakho uzilalele akekho umuntu ozolokho ehlupha ukuthi awumthinti. Umuntu wakho yazi ukuthi uready for okuyokwenzeka. Yabo? Ngabe nihlala ni-happy nomuntu wakho. Uyasebenza, uya-afforda, uzama ukuthola indawo yakho e-right yokuhlala ukuze wazi ukuthi umama yonke into ngigcina yonke into ni-right ukuze uqhubeke nempilo, niqhubeke nalento othi wayibona kumama. Ngizwa kahle mntakababa. Okubalekile i-DNA ukuze ukwazi ukuqhubeka nempilo, ukhokhele ingane mokuthi yakho. Ya nako lokho mntakababa ngangisiza ukuze ngikwazi ukuthi makuthi ngiqhubeka nempilo mntakababa. Makuthi yena decide ukuthi akayiyeke lezi zinto ngicela ukuthi ayiyeke ngiqhubeke nempilo yami. Ngiyakwazi mntakababa. Futhi ngiyabonga bhuti wami. Balandeli besibani media ngicela ukuthi bafethu sithole isolution kulezi zinto. Kahle kahle into ebesifike ngayo la ukuthi besifuna ukuthi kukhokhelwe ingane. So isolution kuthiwa kuzoyenza i-DNA ngoba ubhuti uyakhala ukuthi yini ingane. Ngeke azayikhokheleni ingane nento lefana ePakistan. Usehlala kodwa nale ngane for uthena 4 years ingane. Usehlala ngane u4 years. Yena usebona ukuthi ingane sokuye ePakistan. Ngani uma yena oyiPakistan noma kanjani angasa. Kodwa ke ngoba uthe bazokwenza i-DNA ngiyakujabulela lokho. Naloko kunye futhi akuvezile ubhuti ukuthi akakuthanda ukwenza osisi ukuhamba ebusuku. Ukufuna ucansi ngenkani ekhathele nokuphuza ahamba ngayophuza. Ucelile ubhuti ukuthi usisi angahamba ebusuku uma efuna ukuphuza akaphuzele endlini usisi naye futhi wavuma ukuthi uzokwenza. Bafowethu le couple ngibona kuyi-couple right esengalungiseka lezo inkinga nalezo inkinga ezincane. Wafuthi yabona ukuthi bayahloniphana. Kodwa kubalekile ukuthi ubhuti ehamba athola indawo yakhe kuze babe right. Bafowethu sisibani media siyabonga. Ama-comment enu ngiyawacela bafowethu. Ningadini. Ne-page lethu ngicela sikukhulise bafowethu. Ayekho omunye umuntu ongalikhulisa ngaphandle kwenu. Ukuze likhule ukuthi ngenze kahle. Konke engikwenzayo ngicela ukuthi ngikwenza kahle ngoba niyasincoma nethimba engisebenza nalo. Ngobonga kwamkhize bafowethu. Okuhle nomhlophe. Siyabonga.